Sanibonani, namhlanje ke ngizoxoxa enye ke indaba. Le ndaba ke imayelana ke nenyoka ke ezinkulu ezihlala ehlathini. Ukuthi ke kudala ke kwakuneyinkolelo ke abadala besitshela ukuthi hayibo nalapha ehlathini if ungayazi indaba yasehlathini ungayi ngoba kophela ngawo. Ngoba babexoxa ke abantu abadala ukuthi hayi bandla amaphunga lapha ungaze ulingeke ufuna ukuzwa ukuthi leli phunga liqhamukaphi ngoba kunuka wa perfume, kunuka kwayishebo, kunuka amasi, kunuka nje konke ukudla ongacabanga. Kwakunenkolelo ukuthi hayi ke indlela ke izakulutheka ngayo ke ugcine ukuthi uzolandela lonto ugcina ulimali. Kuthiwa ke futhi uma uzwa leli phunga ungabisakhuluma, awukhulumi futhi awubusacabanga kabili, baleka. Kwakushiwo njalo kwaxoxwa ke. Kodwa ke phela ke wonke umuntu abantu nje abaningi babengayikholwa leni, kwakuhlekwa nje kuhlekwe lokho ukuthi hayi labantu abadala ayisengathi sebenamanga ke. Hayi ke kanti kuzokwenzeka ngelinye ilanga kukhona kumama ke owayexoxa ke isitori sakhe ke uMandlela. Hayi uMandlela uthi hey ngasinda ngokulambisa, wathi yazibona lezi indaba abantu abamexoxwayo abantu abadala ezincanyana ezihlekisayo, hayi ziqiniso kwesinye isikhathi ziyasiza. Uthi uMandlela ke uthi hayi ngihambe ke nomakhi ngokujwayelekile, sijwayele nje vele ukuwotheza kulolu hlathi lela bebetheza kulona. Uthi sasijwayele nje ukuwotheza, ayikaze nje kube khona into nje eyenzakalayo. Uthi hayi sijwayele nje. Uthi nangelilanga ke bavuka ekseni umama ke lo uMandlela hayi ukuthi wayinabo ke utshelwa izinto ayinabo indaba zabantu abadala, kodwa ke engayingeni nje lo ndaba ke engayithathi serious lo nto leyo, kodwa wayitshelwa ke izinto ake. Ahambe ke uthi hayi bahambe nje kusenjengenjwayelo bahambe bozithezela ke. Uthi hayi ke batheze ke bexoxela nje beyiculela. Bexoxela uthi hayi ke nobani ebekela ke inkuni zakhe yakhinyana. Uthi hayi babekeleke bakhe babophe ke sebeyabopha nobani uyabophe yakhinyana. Uthi hayi ke sebakhe inkazo. Uthi hayibo kube ngathi bayaphupha. Uthi nangampela bezwe leli phunga. Uthi baqale bezwe iphunga engathi iperfume emnandi abangangaze bayizwe. Uthi hayibo uthi nge sekuyazi ukuthi phela kukhulunywa. Uthi kodwa babhekana emahlweni, babhekana nalowo bheka omunye uthi hayibo sebekhuluma ngamasayini. Uthi hayibo umuntu bayizwa lento. Uthi hayi bagoqe masishane kube ngathi bayaphuthuma ke manje. Goqa ke inkatha zabo, goqa inkatha nobani wakhe inkatha phela ezoyibeka akwazi ukubeka inyanda. Uthi ke bayigoqe ke masishane inkatha. Uthi naye uMandlela uthi nami sengithi ngiyasheshisa phela ngingakhe yami inkatha ngiyabona ukuthi akushubile manje. Uthi hayi shintsha manje iphunga. Uthi kushintsha manje ukudla emlethini. Uthi hayibo mesethi uqedela inkatha uthi yezwe manje kwanuka isishebo ke manje. Uneshebo ke manje sinukayo esimnandi. Uthi azaqalaza. Uthi hayi akazi ukuthi kwenzakalani waphahluka. Wathi kwanuka isishebo ke manje. Uthi hayi ngekho watshela omunye komakha ihamba. Uthi hayi balahla phansi, wayesethwele inyanda walahla phansi bashiya yonke into futhi babaleka baphela endaweni. Uthi wathi eqeda nje lethi uyaqala abasabona omakhe sebebaleka. Uthi naye uthi uzama ukubaleka uthi wavele nje kwaqina inyawo. Uthi hazi umezwa. Uthi wezwa ukuthi lento isiseduze. Uthi wayizwa khala ihlahla lapha khala ihlahla. Uthi kwaba nezwi elifika kuyena. Uthi lafika ngathi umcabanga ukuthi liyathetha lithi ungabe usanyakasa. Uthi uthi lasho kanye. Uthi hayi uthi ngisukume. Uthi ene akanqike ngehlahla, hlale phansi anqike ngehlahla. Uthi vele umzimba wakho akasawuzwa. Wavele nje kwabanda kwashintsha ilokhu isimo. Uthi kwabanda wangathi useqhweni. Uthi wabanda uthi umzimba wavele wadedelele nangampela wangabe sanyakaza. Wangathi ufile. Uthi lento wayizifika halakashe. Uthi mayifika eduze kakhwayizwe uthi iyamzungeza ke manje. Iyamzungeza. Uthi uma uyayizwa ngathi phambi kwakho uthi mayiphefumula lento iphefumula umoya oyiqo
imphefumulela iyamphephetha, nomoya ewuphefumulayo iyamphephetha. Uthi hhayi, uthi ahlale kanjalo othule-ke uthi ome, uthi kube ngathi ufile, uthi vele wayeseza ukuthi hhayi imshonele. Uthi athule kanjalo isikhathi, uthi kube isikhathi impela. Iloke lento imzungeza. Uthi ngesikade asazi ukuthi uyadikibaliswa yini. Uthi ngesikade nje ihalakasheleke. Uthi ezwe na ukuthi hey, wazi ukuthi uthi nje umchamo wawuphumela ngendlela ayithuke ngale, ngendlela ayezwa ngayo umzimba, igazi limshiya, lento yayisinda ingaphezu kwakhe. Hayi-ke ngesikhathi ihalakasheleka izwi ihambe iyehla ngehlathi, ihalakashela ishona enzansi. Uthi liphinde futhi izwi limtshela lithi baleka. Uthi nangampela ukuthi asukume lapho, ngasakwazi namandla engenawo uthi ngaqale ngagijima ngibaleka ngamadolo, ngasukuma ngendlela. Uthi ngabaleka anginawo namandla, uthi ngihamba ngibaleka, uthi ngibaleka. Uthi hey, wabaleka engasabheka emuva, uthi angibheka ngemuva ukuthi kwenzakalani, wayengasafuni ukubheka. Uthi wabaleka waze wafika ekhaya. Nifike ekhaya nje wafika walahla phansi ngendlela ayikhathele ngayo, ngendlela umzimba wakhe wawuthomenteke ngayo nje, wayekhathele. Uthi awufika lale phansi-ke. Uthi hhayi-ke meyivuka lapho-ke ayixoxe indaba. Awu, bababase bonke nomakhi bayefuna ukuzwa phela. Hayibo, usindile ngampela yini uMandlela? Uthi nangampela-ke hhayi axoxe indaba. Uthi hayibo, isinde ngulami. Uthi uMandlela wagcina uthi akaphindanga wayehlathini, wayesethumela nje iy'ngane zakhe uthi hayi niphephe bo, uxoxwe indaba. Uthi hhayi uma uzwa into enje ungabusaqula, baleka. Ngoba uMandlela wathi nje akacabanga, sengancama engabasi ngoba into ayibona hhayi akekho wayekwazi ukumchazela ngendlela asinda ngayo. Wasinda ngokulambisa, wasinda nje emlonyeni. Uyazi uma kuthiwa wasinda emlonyeni wongeke, wasinda nje, wakufanele nje imthathele yami, kodwa uNkulunkulu kwina bakubo kwawasinda. Hhayi-ke ngiyabonga.